Hey, good morning. Sanibonani la ekhaya niyaphila namhlanje. Let's hope niyaphila bafethu. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Kuyi-Thursday ekuseni nje. Siyabonga kakhulu maniphila bafethu. Siyabonga nangama-comments wenu kuma-video engiwafakile la, especially i-video engigcine ngayizolo ebikhuluma ngesinqumo senkantolo ngokuqondene noBaba uZuma. Hhayi, ngaqala ukubona indlela abantu aba-react-a ngayo kangaka. Mangibheka la ku-TikTok nje about 80,000 manje wabantu ebathintile le judgment ba-react. Angeke-ke ngibakhulumele, ningabheka kuma-comments nizwe ukuthi abantu bathini. Engingakusho nje ukuthi abantu abaningi bakhathazekile ngesinqumo senkantolo. Even abantu okungebona ama-supporters kaBaba uZuma. Ungabheka la kuma-comments. Abanye baze basho ukuthi mina ngiyi-member ye-party ethile okungeyona even i-MK party, kodwa ngithi uZuma asikho isidingo sokuthi akhokhe. Kusho abantu, i-reaction yabantu, akusho mina. Nangale ku-YouTube kanjalo. Yebo. So ngiyeke ngathi ake ngiphinde ngixoxe nje nabambalwa khona la eTradini. Ngiba-interview just for ama-minutes nje ambalwa. Ngizwe ukuthi bathini bona abantu ngalesi nqumo sokuthi uZuma kuthiwa akakhokhe u-28.9 million within 3 months or bazothatha i-pension yakhe. Baphawulile kabantu njengoba ngishilo, akusibo ama-supporters Zuma kuphela lawa. Even ngama-supporter ama-party ahlukile kuleyo eholwa uBaba uZuma. Lokho nje ngokwakho kuyakutshela ukuthi abantu kahle kahle basebenzisa umqondo la nenhliziyo ngalolu daba. Ake ubalalele ukuthi bathini-ke. Igama lami nginompumelelo ngwakamkhaliphi, ngihlala eMkhondo. Mina ngokukhulunywa i-state ngobaba wethu ngiyakhala kakhulu ukuthi akakwazi ukuboshela into angayazi, ukuthi angakhokha imali angayazi. Le mali wayinikwa umbuso, imlekelela imncancele emacaleni abhekene nawo. So-ke ngiyaphikisana nokuthi akayikhokhe le mali. Ayikhokhe. Ngiyaphikisana nabo ukuthi angayikhokhi. So manje uma engayikhokhi 3 months kwaphela thathwe into zakhe, uthini ngalo? Bayagangana kanjalo kuphinde lento yakenzeka hle manje eboshiwe. Kuzophinde konakale futhi izinto futhi nanjengakuqala. So izokhokhwa ubani le mali ngoba nayo 3 months uyaphela? Awuyibone i-government ngoba yiyo phela yayikade imenzela, azange yena azacela. Akashongo futhi ukuthi akakhoni ukuba nommeli ngokwakhe. Yeah. Hayi kezwakala. Siyabonga. Sanibonani nokubuyela emakhaya. Ukukhulumayo ukwanele cash obuya khona ePetika Mkhondo. Mina ngalodaba la Zuma hayi ngithi angayibuseli ngoba phela manje beka president vele bekumele baholele yiyo vele. Yibo kumele baholele amaloya akhe. Ngoba vele nami bangibuka kade abalandeli baZuma hayi abayisebenzi. Ngeke vele bayivume lento futhi hayi kuzolunga. Ngoba manje lo muntu lona vele okilo wasiphatha kumele aholiswe vele ugovernment. Okay, siyabonga. Igama lami ngumlaba dashboard ngisuka ePetika lapha eMkhondo. Ngikhuluma ngale ndaba yaZuma lana, le ndaba yaZuma ayisiphathi kahle mani ngoba uZuma azange abacele imali ukuthi manje bambhadarele amaloya. And manje ngoba bayifuna ngathi sekayicela manje angazange. So nginombono lawo ukuthi nje uZuma angayikhiphi le mali, angayihluphi ayihlalile phansi ngoba azange abacele. Yabo, makazange abacela kumele bese bayamhlupha ngoba yena akasangeni lapho bamsiza baceda kuye angabacelanga. Azikho izinto ekumele ithathele uZuma, impahla yini endlini, imali empesheni akumele ithathe. Siyabonga. One. Mina ngingumandla kaNgcobo. Mina ngingumandla kaNgcobo. Ngokubona kwami mina ngibona ukuthi uZuma le mali ngoba wayede lento kwakuyinto ye-state. Ngicabanga ukuthi mina kufanele lento. Makuthi ukuthi kufanele ayibhadare kumele abambisane nawo ugovernment ngoba vele kade wayekahle kwakuyinto yesu yabo.
So uma bethi bazothatha ipension yakhe sizokwenza kanjani? Uyophila kanjani yena mase bethatha ipension yakhe? Ngoba naye semdala manje kufanele ipension yakhe akwazi ukuyisebenzisela kuphi ekhaya ngoba njengoba emdala nje akusekho azokuthola. So angayibuyiseli. Mina ngokwami nje ngibona ukuthi angayibuyiseli. Ya ngokubuka kwami nje impela akayibuyiseli ngoba vele ekugcineni wayekade lelo lisizo. Kuko konke lezi zinto zenzeka nje zenzeka lesizwe zenzekele umuntu oyedwa. Siyabonga. Sanibonani bale babukele emakhaya igama lami nguSifiso. Mina mphathi nami angivumelana lokuthi uZuma bengithi mina uZuma imali angayibuyiseli emuva. Ngobani ngisholo ukuthini ukuthi lento yegovernment ukuthi lokubadlala ngemali kanje kubeni sisola imali thina ngapha asathola amathuba omsebenzi lokuyimali ziyabuyela emuva siphinde futhi ziyalena lena asitholi ukuthi kugahlahle benzani ngithi ubaba angayikhokhi nje leyo mali sidinga nemsebenzi thina ngapha mfethu siyahlupheka emakhaya asinalutho. Ngiyabonga. Manje bathi bazomthathela ipension Mosi uma engayikhokhi le mali. Cha angithi mina ngaloko baba ipension ngoba manje kwasiqaleni sona state esenza lento le sahamba samlanda ekhaya yena samvuza izinto andifuna lofakazi bakhona kutholakala nakahle. Siyabonga ma. Yebo. Okay, mina ngokubona kwami umsholozi cha imali yestate akumelanga ayibuyisele emuva ngoba kwasekuqaleni yiso istate esasiyikhiphile imali ukuthi besithi sona sizama ukwenzani istate uma ngabe sikhipha le mali sasithemba ukuthi sizozuzana. Manje izinto asisahambanga kahle sebafuna imali back. Cha bangenzi izinto bodwa ngaleya emasitheleni bese manje sekuzofuneka imali sekumele manje futhi sebamgijimisa futhi bona ekubeni kuyibo abayikhipha le mali. Cha bangadlali ngomsholozi, bangadlali ngayo. Siyabonga. Nibazwele-ke bafethu angithi akusho mina nizwele bayikhulumela ngomlomo wabo ukuthi bacabangani ngale ndaba. So uyabona-ke ukuthi ishoni lento isho ukuthi eSouth Africa kunembono yezinkantolo nabathile embusweni bese kuba nembono yama-ordinary South Africans okuyiwona avotayo. Yibaphi-ke kulohlela inhlangothi ezimbili okufanele ukuthi balalelwe kakhulu, abavoti nezinkantolo. Asazi ake siyixoxe ngifuna ukuzwa kuma-comments wenu. Kodwa okunye sikuzwile namhla umsholozi ngo-1 emini uzokhuluma nesizwe. Sifuna ukuzwa ukuthi uzothini. Yebo kuningi okuzokhulunywa nguye okuhlanganisa nemihlangano abebenayo namakhosi nani. Kodwa ngicathi nale ndaba le izokhulunywa angazi. Because sekhona nabantu abathi vele akukhishwe i-account umsholozi makunokwenzeka akayikhiphe i-account alekelelwe ukukhokha le mali ngoba abantu bathi angeke bavuma ayikhokhele yena ngepension yakhe. So kuthini ukuphawula kwakho-ke ngalokho? Sophinde futhi sibuye la senze enye ividiyo after umsholozi sekhulumile emini ngo-1. Siyabonga niphile-ke bafowethu. Ungakhohlwa ukushare le video, ungakhohlwa futhi ukusubscribe nokukhomenta nokufollowa ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu.